ukuthi uphakele umthakathi isikhathi eside kangaka kungaqami umsebenzi awenzayo. Abakwazi ukuqaphela bazobona ukuthi kulula kangakanani ukuthi insizwa zingilalele mina. It's because of that experience yokuthi kade yaba khona insizwa nomnsizwa Development Foundation and ibivele isebenza, kodwa asikaze sibize imedia futhi noma nibona sikulama mashi esuke sikuwo abanye baze bekhathazeke nje ngoba baye bebona ukuthi angithandathanda ukukhuluma nemedia. Mina ngumuntu othanda ukusebenza, ingakho kwabalula kimi ukuthi ngisukume nje ngithi kwanongoma umuntu okufika akasadingeki ongenawo amaphepha aqondile. So ke ingakho ke mhlambe kulabo abanalowo umbuzo isizathu ukuthi hayi ukuthi anginithande nginihlonipha kakhulu nike nibone nginilwela ngisho ukunilwela la, kodwa angithanda ukukhuluma kakhulu. Mina ngithanda ngathi kungathintwa izinto kuthintwa izinto, ingakho nohulumeni ngimcela kanjalo. So the core function of Insizwa Nomnsizwa Development Foundation, we as Insizwa Nomnsizwa Development Foundations exist to restore moral fabric in South Africa. For far too long, our nation has suffered moral degeneration marked by the systematic emasculation of men. We are committed to bringing back the dignity, responsibility, and strength of South African men, because a nation cannot rise when its fathers are brought to the law. It is a myth that emasculation of black men, it is no myth that emasculation of men in South Africa is deeply rooted in the historical and economic legacies of colonial and apartheid. The politicians and politics have failed to end this systematic oppression. The migrant labor system and modern economic marginalization stripped black men of the traditional roles and providers of families' heads, and it's continued to happen to this day. I'm so sorry, man, as I'm not well. The consistent economic inequality and high unemployment rates prevent many black men from achieving financial independence, and once that happens, a man cannot fulfill their role as providers. Sizoyedlulisa lesi statement esibhalwe ngesilungu, kodwa into enkulu esizama ukuyenza la thina njenge-Insizwa Nomnsizwa Development Foundation since saqala ukuba khona, umsebenzi omkhulu esawubona unesidingo esikhulu esokuthi uma kufika ipolitiki into eyenzeka abantu besilisa baphucwa amandla, hayi amandla okuganga, hayi amandla okushaya, hayi amandla okubulala, kodwa baphuca amandla omqondo okuzazi ukuthi bona bangamadoda kufanele kube khona into abayimelayo. Ingakho ubona ama-politicians kulula ukuthi avuka akhulume noma yini ezweni elinamadoda, akhulume maqeda angayenzi leyo nto, aphinde abuye njengoba kuzoze inketho aphinde futhi akhulume into efanayo eyikhuluma phezu kwamadoda, nokuyinto engavumelekile leyo. Ubona ke ama-politicians amaningi isikhathi esiningi uwathola ekwazi ukuthi afike emakhaya umnumzane ekhona, afike ama-politicians abiza ingane, akhankasa ingane, ekhona ubaba wekhaya aqale enganeni akhulume nengane azaqede ngento afisa ukuthi yenzeke endaweni. Izinto zonke lezo ke sifisa ukuthi uma sifuna ukulekelela izwe